Indigenous Knowledge Systems is IKS. Ulwazi lwendabuko will require a married woman not to eat eggs and sour milk. Why? Because these two types of food stuff fall under proteins. Proteins are notorious for building sex hormones. Naturally, they build the body. The fact that a person grows up every day is because of proteins. That is why a child, when he or she is born, sucks milk from the mother's breast for growth. I am telling you, isilungu has failed us because it requires that we buy polony, that is a protein. We buy yogurt, that is a protein. We buy cheese, that is a protein. And put into the scaftini of the little ones. When they turn 12, they are sexually active. Sanibonani balingani mabungu na machichi igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa yimvunge yokusa obhalwe ngu-S Ngubane kanye noT Qwabe. Sizodingida umqondo osobala wenkondlo ethi Baba Wabantabami. Umqondo osobala yilokho okushiwo yinkondlo. Yilokho inkondlo emayelana nakho. Umqondo osobala walenkondlo uhambo olwathathwa yimbongi kusukela iseyintombi yaze yafika lapho isigane khona. Isingumama wezingane zalomuntu ekhuluma ngaye embiza ngokuthi ungubaba. Imbongi ingumuntu ohloniphayo, iyamazisa uyise weingane zayo. Yingakho nje imbiza ngegama elithi baba, elikhomba ukuthi lona wesifazane uyamkhulekela lona wesilisa onguyise wezingane. Ibinza lokuqala. Uhambo lwembongi luqale luluhle. Yintombazana ehlala ekhaya kubo. Kukuhle, kumnandi, kunokuthula, kunothando, kufudumele. Kodwa yazithola iphoqelekile ukuba isuke ithathe uhambo iye kubo kalona wesilisa iyokwenda. Yenziwa yini ukuthi ithathe lolu hambo? Yingoba ithanda lona wesilisa. Uthandiswa yini? Lona wesilisa wakhombisa ukuba nezinjongo kanye nemicabango emihle ngalomuntu wesifazane. Yamthembisa ukuba makaphume ekhaya ukuze bazocaba baphembe owabo umuzi, bazakhele owabo. Lolu uthando olukhulu olugqamisa ubumsulwa besithandwa sembongi. Yingakho nje imbongi ibiza lesi sithandwa sayo ukuthi ubaba wabantabayo ngoba wayenothando lwempela. Ibinza lesibili. Imbongi ijeqeza emuva. Ikhumbula ubaba wezingane esayeshela. Ikhumbula amagama amnandi ayewakhuluma. Ukugqamisa ubumtoti balawo magama nokuzoyiza kwawo lapho engena endlebeni yembongi. Imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa isifaniso. Iqhathanisa ubumnandi bamagama bamazwi ayeshiwo yimbongi kanye nobumnandi boju lwezinyosi zasebusika. Kwazise izinyosi zasebusika zikhiqiza uju oluqinile olungeke lwathamba
lugcine selunwamfuna. Uju lolu luwuphawu lothando oluqinile, lothando olujulile phakathi kwembongi nobaba wezingane zayo. Ubaba wezingane zembongi usebenzisa lamazwi amnandi. Imbongi ize ibe nenzululwane, ibe nesifithifith, izibone sengathi inesiyezi, izwe sengathi izoquleka. Kungani? Yingoba imbongi yadlaliswa bo. Imbongi ibukwa emehlweni. Abantu ababukana emehlweni abantu abathandanayo. Imbongi iyabanjwa. Imbongi iyahlekiswa ngamancoko. Lokhu kudlaliswa, kubukwa emehlweni, kubanjwa, kuncokoliswa. Kwenza imbongi ibone ngeso lengqondo ikusasa elihle, elimnandi, eliqhakazile. Izinto zaqala-ke manje zaguquka. Uhambo lwembongi lathelwa ngamachaphazelo. Ayikho imbangela kumbe asikho isizathu esiphathekayo esenza ukuba izinto ziguquke. Ngoba imbongi ayisho ngolutho olubi, ayenzanga lutho olubi. Yabona nje ubaba wezingane eseyisinqawunqawu esivutha sikhafula umlilo ngamakhala. Yabona uyise wezingane eseyisikhondla esiyisiqhwaga. Ibinza lesithathu. Nanoma imbongi ingenzanga lutho, kodwa sikhona isizathu esaba yimbangela yokuguquka kwezinto. Lokho kwaba ukulahlekelwa umsebenzi. Ngendlela izinto ezenzeka ngayo, ubaba wezingane zembongi waguquka, akasabanga ilowa muntu owaziwayo, owayenothando nenhliziyo emnene. Kodwa-ke manje wase ephenduka eba ngumuntu onolaka kanye nentukuthelo. Imbongi yayicabanga ukuthi lesi simo sizoguquka phela. Icabanga ukuthi mahlayeni ubaba weyingane uyolala aphenduke, avuke esenenhliziyo emnene leyo aziwa enayo. Kanti akunjalo. Kunokuba kube njalo, ubaba wezingane wayekhulumela phezulu abe uqanduqandu. Uthe esuka lapho wasebhakela imbongi, yagcina isingenawo-ke namazinyo lowo muntu wesilisa ongubaba weyingane ayewathanda ewancoma. Imbongi iyawagwinya kungemnandi, ibhaqulwa ngoba kwavele kwaba nobuhluthuhluthu kanye nobudluthudluthu. Imbongi ibekwa isandla nsuku zonke umchilo wesidwaba. Ukukhala kwezingane nokungenelela kwazo kulesi simo, ubaba wezingane akakushayanga ndiva, wavele nje wakuziba, waqhubeka. Izingane ziyazama, ziyalamula, ziyakhala, ziyaxolisa, kwakuvele nje kube nhlanga zimuka nomoya. Imbongi iphumelele ukusethulela umqondo walenkondlo ogqamisa uhambo lwayo olwaqala luluhle lwagcina kabi.
Balingani bami nani bafundi, ningakhohlwa, niyathandwa, nisale kahle.